Amen. Hallelujah. Let us go to the word of God. John 4, starting reading from verse number 22, size sivale ku verse number 24. Siyojonga incwadi yethu namhlanje, isifundo sisifumana kwincwadi kaJohn 4. Sizojonga uvese number 22. Okay. Kufunda kanje. You people worship what you do not know. We worship what we know because salvation is from the Jews. Nina nikhonza izinto esingazazi, kanti thina sikhonza uThixo wamaJuda. But a time is coming and now is here when the true worshippers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father seeks such people to be his worshippers. Lona ixesha lifikile lokuba thina sikhonze uThixo ngokomoya nangenyaniso, ngoba lolo hlobo lokumkhonza lelokufuna uThixo. God is spirit, and the people who worship him must worship in spirit and in truth. UThixo ungumoya and labo abamkhonzayo bamele ukuba bamkhonze ngomoya nangenyaniso. Asiphinde sifunde futhi verse number 24. God is spirit, and those who worship him must worship in spirit and in truth. UThixo ungumoya and abo abamdumisayo bamdumisa ngomoya nangenyaniso. For the past noma emavikini awu6 adlule, besikade sibuka sikhuluma ngamandla omkhuleko. And in the last past 6 weeks or 6 days, we were also looking and reading about the power of prayer. But ke kunento engike ngayithola la emoyeni ukuthi uma umuntu othandazayo kubalulekile ukuba we understand nendumiso. And it also was also revealed to me that if you are the one who prays, you also need to walk in alignment with worship. Ube umuntu okwaziyo ukudumisa uNkulunkulu uwedwa. To be someone who worships God alone. Wazi ukuthi uNkulunkulu eUNkulunkulu udunyiswa kanjani. And to have a knowledge of knowing how do you worship God as He is God. Praise the Lord. So ngifisa ke sibheke ke amandla ayo indumiso ekuyindumiso eya kuNkulunkulu. And so now I want us to look on the results on how to worship God as the worship is also pointed to Him. La sifunda khona bangcwele, sifunda indaba la khona uJesu ehlangana nomunye noma nomuntu wesifazane. And where we read, it's where Jesus was also coming along with the woman. La khona uJesu eya kulomama lo eya kocela ukuba amphuzise. And this woman came to Jesus to ask for him to make him feel his thirsty. Ngeke ngazi ngahlala kakhulu ukuthi uJesu uze acele lo wesifazane samphuzise kungenxa yani. And I won't dwell so much why Jesus asked this woman to give him water. Kodwa ke ngeke ngikwazi ukukushiya ngaphandle kokuthi enye yezinto uJesu ayifuna ukuyiveza ukuthi Yena ungamanzi okuphila. And I cannot set aside the moment where Jesus was trying to reveal that he is the spirit of the living water. Ukuthi ngisho wonke amanzi noma zonke izinto ezamanzi uma usuyiphuzile kodwa usuke ungekuzwanele kahle uma ungakawatholi amanzi okuphila okuphakade. Even if you can drink all liquidous substances, but if you have never ever drink the one that gives life, you can never experience life. Impilo bangcwele imnandi uma usazenzela izinto zakho kodwa isuyingakapheleli kahle. Life can be joyful when you are doing all things your own, but it is not in its fulfillment. Ngizama ukuveza into ethi ubumnandi bempilo usuke ungakabuzwa kahle uma ungakaze uwaphuza amanzi okuphila okuphakade. And the fullness of joy that you can receive from life, you never experience if you never drink the living waters. I think bazalwane sonke singofakazi noma sonke singasho ukuthi kunezinto esithe uma sikhula sathi zimnandi. And we can all agree into this one that when we grow, there are things that we said it is very enjoyable. Ezinye zazo zazimnandi ngendlela yokuthi uze ucabanga ukuthi ayikho into emnandi edlula zona. And some of those things, we also concluded that there is nothing compared to the joy that they bring. But uma uke wahlangana noJesu uyasho kuwe ngaphakathi ukuthi ubungakaze uhlangane nobunandi nje. And once you come to encounter Jesus, you also have that statement in you that I have never received this kind of joy. And lobo bumnandi buyasho naku ukuthi abukho obunye ubumnandi obuzokwazi ukudlula lobo. And that kind of joy, it also statement into you that you can never experience any other kind than Ngoba this one. ufazi wami ukuthi ubumnandi odlule kubo obunye babo othi bumnandi awufisi ukubuyela kubo. And my manifestation is some of the joy you feel before, you don't even want to get back there. Kodwa uma umuntu eke wawa enkosini uyafisa futhi ukubuye abuyelane nenkosi. And those who also get fallen along the way, they also yearn to come back home to meet the Father. So lokho kuyasho ukuthi abukho ubumnandi empilweni ongafanisa nobumnandi osuke ubuziswa uNkulunkulu. And that also shows that there is no kind of joy that you can experience in this life than the one that God gives. So that's why ke uJesu mayihlangana nalo wesifazane uyamvezela ukuthi amanzi lawa owakhayo awafani nalamanzi engizokunikeza wona. And Jesus is revealing to the woman that this kind of water that you are digging is never compared to the one that I can give to you. Because uthi ophuza lamanzi akasaphinde ome. For he said, the one who drinks this water can never be thirsty again. Ngasho ukuthi umuntu womiswa yini womiswa ukuthi usuke engawatholi amandla noma amanzi akwazi ukuvala yonke into. And we can get thirsty because we never receive the kind of power of water that can also stop everything in you. So ungayitshela ukuthi uyazi kodwa uma ungakazi uhlangane noJesu usungazi lutho. And you can tell yourself you're all knowing, but once you encounter Jesus, you can never know anything. Because enye yezinto esiyithola la engxoxweni yaJesu nomuntu wesifazane ukuthi lo wesifazane mayikhuluma noJesu uyamangala. And the one thing that we also come across here is that their conversation, the woman was so amazed. Umangaliso ukuthi uJesu wazi zonke indaba ngaye. And she was amazed because Jesus knew everything about her. Uthi lo wesifazane kanti ungumprofeti ni na? And the woman asked, "Are you a prophet?" Because uJesu eUNkulunkulu ayikho into angayazi bangcwele. Jesus says, God, there is nothing that he does not know. Nalenkinga odlula kuyo right now funa lawazi ukuthi uJesu uyayazi. And even the kind of problem you pass through now, Jesus knew it. Nale simo esibuye ngazi ukuthi sesihlala iminyaka funa lawazi ukuthi uJesu uyazana naleyo nkinga. And that kind of problem has been staying with you so long. Jesus knew it very well. Because lo wesifazane zonke lezi zinto bezenza engakaze ahlangane noJesu. For this woman was doing all of these things with never met Jesus But before. uJesu uyamtshela ukuthi unamadoda amangaki. And Jesus is telling her that you have so many men. Ngoba uJesu wazi yonke into, bangcwele. For Jesus knew everything. That's why athi kwenye indawo, mina ngiwumvini oyiwona wona. For he said in other part that I am the true vine. Ngiyalithanda lesilungu lithi the true vine, bangcwele. And lisho njalo nelesi lithi ngumvini wesiqinisekiso. Bese ethi nina ningamagatsha. And he said you are the branches. So uma thina singayi-understand ukuthi singamagatsha, yithi esizoyidileya. And if we don't know that we are the branches, we will delay ourselves. Igatsha likwazi ukuphila ngaphandle kwesihlahla. For the branch can never be able to live without a branch. Or igatsha likwazi ukusurvive ngaphandle kwesiqu sesihlahla. And the branch can never survive without the stem. So ngesurvive without Jesus, bangcwele. And asikwazi ukuphila ngaphandle kwayo So uJesu. Impilo impilo ngoJesu. Life is life because of Jesus. Impilo impilo ngoNkulunkulu. Life is life because of God. Impilo impilo ngoMoya ingcwele. Life is life because of the Holy Spirit. uNkulunkulu thema idala izulu nomhlaba wabe enobuthathu bakhe. And God, while He was creating heavens and earth, He was in His three forms. And uJesu mayisefika emhlabeni uyamveza njenganobaba. And when He came here on earth, He revealed Himself as So the Father. God is God, bazalwane, ewubaba kithi. And God is God because He revealed Himself as the So Father. uNkulunkulu ufunela umvumela ukuthi abe ubaba kuwe. Allow God to become a father in you. So wazi ukuthi ngisho unawo ubaba wenyama, but ukhona omunye ubaba osezulwini. Even though you have a fleshly father, but you have the one in heaven Owubaba wonke umuntu. Who is the father of everyone. Owubaba obona yonke into, bangcwele. The father who sees all things. Owubaba ongalali. The one who does not sleep. Mayidumisa omunye oyidumisa kwincwadi yamahubo. And the one who worships, he becomes the worship. Uthi olondoloza Israel akozela kolala. And for he said the one who was also looking for Ngoba Israel ngisho kwathiwa ebusuku lele, kodwa ihlo lakhe lisuke lingalele. Even though you are asleep, he is awake. Akawuzeli akalali olondoloza Israel. He does not sleep, he does not slumber, the one who leads Israel. Enye indawo esezwini likaNkulunkulu ithi uIsrael akaqethwa. And the other part says, you cannot defeat Israel. So thina siwu-Israel kamoya, bangcwele. And we are the Israel of the Holy Spirit. Abathi bafuna ukuqeda thina bashaye phansi. And those who want to kill us, they are also Because fighting. Izwi likaNkulunkulu lithi olondoloza Israel akaqedwa. For the word says, those who chase Israel cannot. Kuthi ake ngithi kuwe akakapheli ngawe, kusekhona uNkulunkulu There ezulwini. is nothing that can end about you. When So that's why kumele uNkulunkulu simdumise njalo, bangcwele. And we need to praise God always. Singayeki ukumdumisa, because the more simdumisa is the more iveza njalo uNkulunkulu. And never stop worshiping Him because He will reveal Himself Namhlanje as ekuseni the ngiyezwa God. khona amandla kaNkulunkulu And I feel the presence of the Holy Spirit amelelene nemimoya yabathakathi. that is standing against the evil power. Akunendaba ukuthi ubhekene nani, but akhona amandla kaNkulunkulu. No matter what it is you face, but there is power of So God. uNkulunkulu omayo nomuntu. He is God who stands with His people. Uthe mayibona ukuthi abantu emhlabeni abamenzela izinto zokubuyisana naye abathumileyo. And He saw that people are not doing all the things to be communing with Even Him. ingelosi kuyozama ukukhuluma ngazo. And even the angels speak about Ithi them. incwadi yamaHebrews ithi ekugcineni ukhulume ngendodana yakhe. And the Hebrews said at last, He speak about His Khulumile ngabaprofethi, wakhuluma ngengelosi. He speak about prophets and the But angels. Ekugcineni ukhulume ngendodana yakhe. But at the end, He speaks about His Son. Mayiqala ukudala umuntu udala u-Adamu, bangcwele. And when He started also creating, And lowo muntu wokuqala odaliwe. and He was the first one to be created. So u-Adamu uwumuntu wokuqala, bangcwele. Adam is the first person to be created, Oyithenjwe uNkulunkulu, bazalwane. who was trusted by But God. uma sekube khona imess ebekhona, bangcwele. And the mess also occurred. Praise the Lord, u-Adamu wagcina kube uJesu. And praise the Lord because Adam was created by So God. That's why kumele sazi ukuthi we have Jesus and ayikho into engasivimba, bangcwele. And we need to know one thing, that we have Jesus and nothing that can stop us. Wathi uPaul uma uNkulunkulu engakithi ubani ongamelelana nathi. And Paul said, if He is with us, who can be against So us? Ayikho into ekumele ihlukaniswe nothando lakhe. And there is nothing that can separate us Okuyishaya from His love. ugezwa funeka umdumise uzwe amandla akhe. Even when you take bath, just worship Him and feel His Izinto power. ibheke phansi, keep. Keep on worshiping him. Even things are turning upside down, keep on worshiping. Even uthokozile, mdumise uNkulunkulu. When you experience joy, just give him praise. Hayi, simdumise kuthiwa nokudla kukho endlini. And we praise him even if we lack food. Asixabanise emshadweni izinto ezenzeka khona zokushodelwa kwemali. And we don't even look at the things But that uma are short. kushoda imali, sibheka uNkulunkulu, bangcwele. And when we run short of money, we just go to God. Simdumise sithi akekho njenganawe kuleli khaya leli. And we worship him, saying, "There is none like you here in this world." Abantwana bengenayo imali yokuya esikoleni, you must worship God. Even if you lack money for transport, need to worship God. Oh, uNkulunkulu uzoyiveza, bangcwele. And he will reveal himself. So kumele ufunde umdumisa uNkulunkulu nasey'meni ezibucayi. Learn to worship him even in the things that are seem so I am uncertain. talking about i-worship equbuka kuwe ngaphakathi. And I'm speaking about the worship that comes out of your belly. So akumele si-acte uma sisey'nkonzweni, bangcwele. And we need not to act when we are here in But church. uma simdumisa siphakathi, kumele kube ukuthi siyenzana nendumiso yakhe. And when we are here, we need to reveal that we know his worship. That's why ethi kule ndawo siyezi isikhathi la khona ngiyendumise kule ntaba. And that's why he said that there is time that will come La where you khona will siyobe worship khona in this hour, indumiso eyiqiniso, bangcwele. where we'll be revealing that true worship of Because God. ukuza la enkonzweni ungeza kanti uyayihudula. And you can come to church, but you are also Ngofika udumise kanti uyazenzisa. you can just drag yourself. But uthi kuthi isikhathi la khona ngeke kudunyiswe kule ntaba le. And the time is coming where you will not worship in this But mountain, kuyodumiswa ngomoya nangeqiniso. but you will worship him through the spirit Because and the truth. idumiso ngempela idumiso yeqiniso, bangcwele. And the true worship is the one that comes out of Ekumoya noma ihamba ngomoya. the one that comes with the spirit and drive with the spirit. Ya, singalifunda icilongo kodwa uthola ukuthi icilongo alisizi ndawo, bangcwele. We can read also Icilongo, but you can find out that But uma sifunda icilongo funa silifunde sikudumise ngalo, si-understand ukuthi what is written in this cilongo. And if silifunda icilongo, kumele sazi ukuthi kubhalwe ntoni kwicilongo. Eliphethe indumiso ey'bhalwa abantu bakaNkulunkulu, bangcwele. The one that carries the worship that is being written by God's people. Bazalwane, akusikho ukuthi sithi akekho njenganawe sibe sidumisa singa-understand ukuthi ngempela akekho njenganaye. And we can never worship him and say there is none like you when as we don't know what those Nothing words can mean. separate us naye uNkulunkulu, bangcwele. Ayikho into engasehlukanisa So noJesu. siyomdumisa noma ngakuthiwa izinto azihambi kahle, bazalwane. And we will worship him even if things are uncertain. There is one man omunye wobaba oke waba isibonelo esihle bazalwane emhlabeni. And there is only one man who was also walking well here in earth. I'm talking about the old man, Dr. SD Gumbi. And ndithetha ngendoda ehloniphekile, utata uSD Gumbi. Uthe mayigula esenqanyula umlenze kodwa saqhubeka sambona edumisa uNkulunkulu. While he was sick and his leg was cutted, he was also continuing. Wathi angeke ngize ngivinjwe lutho, ngeke ngivinjwe izimo. And he said, "I will never be unstoppable." So kumele wazi ukuthi ngisho kuthiwa uapplyile umsebenzi wangawuthola kodwa umiswa yilokho. And even if you applied and you never get the job, you can never stop there. Fanele ube nayo into ethi yini engangihlukanisa nendumiso yakho, uNkulunkulu. Have this thing in heart and mind that what it is that can separate me from your worship, God. Uthi ngesikhathi sendumiso ngizosenza, Nkosi. And even the time to worship, I will create for you, God. In my spirit, bazalwane, ngigcwele into ethi njalo ngo 7 o'clock I must share something on my Facebook. And it come to me that every day on 7 o'clock, let me share something on Facebook. And olunye usuku ngibe late kodwa umoya wami ngawuzwa ukuthi awumnandi. And the other day I was late and my spirit was disturbed. Kube khona into engazi khona into eshodayo la, bangcwele. And I feel like there is something that is short. Ngoba funa la sibe ngabantu abangafuni ukugeja isikhathi sikaNkulunkulu. Because we need to yearn not to miss the time of God. Well, bazalwane, ngizwa la enkonzweni ngiWhatsApp undodakazi ngithi akasitshenele umama osibanibani isikhathi somnikelo manje. And while I was coming to church, I tell one of my daughters that tell that woman that this is the time for giving now. And ngasho mangingena la ngathi abangazi lapha ukuthi ubaba Dlamini akekho, ngiyakhona phambili ngo 10:30. And I also tell myself that these ones don't know me. Even if the absence of Baba Dlamini, I am just going forward. Ngathi, oh, bafuna sibabone ngosuku labo lesifazane, sizobabona ke ngo 10:30. And also they just trying to reveal themselves on their day and I just want to see them. So ngifuna ukuthi izinto ikaNkuluNkulu kumele ukuba sihloniphe. All I'm saying is that we need to respect God's things. So if kuthiwa ngo9 o'clock isikhathi osimisile sakho sasekuseni sokuthandaza, ngisho kuthiwa usetaxini, kumele ukuba uthandaze. And if you have set 9 o'clock as your time to praise and worship, wherever you are, just pray. Mawuyimisela isikhathi mambohlela sokudumisa uNkulunkulu, ngisho kuthiwa yini eyenzakala, funa ungaphazamiseki. And if you have set that time for you to praise and worship God, never allow any disturbance. My role model said something mangimbukela ngolunye usuku eshumayela bangcwele, uthi bengikade ngisebhanoyini. And my role model said the other day I was watching him, he said that I was also flying. And then uthe la eceleni kwami bekuhlezi omunye ubaba oyiSulumani bangcwele. And next to me, there was a man who was also a Surman. Uthi kuthe makushaya isikhathi thizeni wase waphenduka wabheka ngakimi wathi, "Do you mind if ngithandaza?" And Kuba sekuyisikhathi sami sokuthandaza. And when the time come, he also looked at me and asked, do I mind if he can pray? And indoda kaNkuluNkulu yathi, "No, I don't mind bangcwele." And the man of God replied, "I will never mind." So leyo nto iyakufundisa ukuthi abanye abantu abakhonza ezinye inkolo basihlonipha isikhathi abasuke besimisile. And that also teaches us those who are also believing in other gods, they also respect the time for their God. Bayazi into abayidumisayo. They knew very well what it is that they worship. One day uma sishare nosisi wami, othi mina ngeke ngilunge, uzisho yena kulento yokuthwala. And one day I was driving with my sister and she said, "I will never partake into this Othi sithe devil." masixoxa ngolunye usuku nabanye, ngathola ukuthi kunesikhathi oyimisela sona ekusuke kungamele ukuthi usigeje, kufuneka wenze something ukuze imali zakho ihleze zikhona. And in the conversation we had, I just come across the word that says, there is time that you need to set for yourself Othi so ke that you can uma do things well. ku5, I remember khuluma u5, uma ku5 funa lwenze le show uthi u5 ukushayela kuleya room yakho obeke kuyona lezi zinto. And she also said that at 5 o'clock you need to be found in your room where you will perform your devil Ke things. ngisangena ke kakhulu kulezi zinto, bangizazi nami, kodwa la ngikhona ngisekutheni bayazi into emisa izinto zabo bangcwele. All that I'm demonstrating is that they knew very well what it is that they keep standing their things. Kanjalo ke nathi singabantwana bakaNkuluNkulu funa la sazi ukuthi simise uNkulunkulu, izinto zethu ziqhamuka kuyena uNkulunkulu. So us as the children of God, we need to know that all of our things are coming from God. So isikhathi aphelele sokudumisa uNkulunkulu, angisho la inkonzo singisho ukuthi oyimisele sona as umuntu wakho uNkulunkulu ufuna la ungasigeji. And you need to have time that you have set for yourself as a child of God that you don't need to miss. Ema ngihamba Friday ngiya entabeni, ngithi hayi ngihambe kule ndlela le engakaze ngihambe kuyona esatshwayo nambe ngiyisaba bangcwele. And on Friday, I was going to the mountain to pray, and I just chose to walk into this path where everyone was also fearing it, and I'm part of that fear. Iyazi ukuthi inohalakasha nesikhokho sakhona ekuthiwa uthi uqhamuka nje uyihlalele lapha etsheni. And that road is also being known that there are its own ways there, and it can come along while you are sitting on the stone. Wathi omunye ubaba ngolunye usuku kimi, "Nzukiso, uvele uhalakasha lo alikhiphe ulimi lakhe alokho ekubuka, uvele ubone kahle ukuthi ayijika manje uphinde emuva." And it also said that there is this snake that will just reveal his tongue, and then you can look like Hayi to go ngoba back. Kushisa ake ngihambe khona and abantu bashisile bangcwele, ake ngihambe mahlangana naye hayi sengiyovele ngimbambe ngesandla ngimhlephule. And I can just walk and then feel like when I come across with him, I can just tear him apart. Mangisahamba ngivele ngihlangane nomunye ubhuti khona ehlathini bangcwele. And while I was walking, I just met this man along. There's something ayishilo ngoba sike sama mhlambe 30 minutes eshare, umuntu ongakholwa washo into ehlalile emoyeni wami bangcwele. And we just have a conversation for 30 minutes, and he said something, and I was also looking. Uthi kimi abantu abazi ukuthi impahla yomuntu awuvele uyigqoke. And he said to me, "People don't know that you cannot just wear someone's clothes." Wathi ngoba kwesinye isikhathi mawuyigqoka ugqoka nayo yonke imimoya esuke imhaqile. Because when you wear it, you wear everything that Wathi it carries. Abanye izinto ibheke phansi siyashare nje naye zibheke phansi ngenxa yokuthi abazi ukuthi akumele benze noma kanjani. And some of them, things have been turned upside down, for they do not know what the cause. So where I am, bangcwele, ukuthi uma ukhonza uNkulunkulu zifundise ukuba yonke into oyigqokayo uyimbathayo ukhulume phezukwayo faka amandla kaNkulunkulu. And I'm teaching you that everything that you wear, everything that you wear, you need to speak the word of God upon it. So ufuna uhleze umuntu omphathisiwe nogcwalisiwe ngamandla kaNkulunkulu. And you need to be someone who is always fulfilled and being clothed by the power of the Holy Spirit. But ukuze kwenzeke lokho kumele ukuthi uunderstand ukuthi amandla kaNkulunkulu avalelwe endumisweni kaNkulunkulu. And in order for you to know that, you need to know that the power of the Holy Spirit is Awukwazi ukugcwaliswa ngamandla kaMoya ingcwele ungenayo into ekuhlanganisa noNkulunkulu. And you can never be fulfilled by the power of the Holy Spirit, whereas you don't know about Him. So sihlanganisa uNkulunkulu siconnecta uNkulunkulu ngeworship, bangcwele. And we are connecting through Him by worship. So uma simdumisa suke siconnecta kuye uNkulunkulu. When we worship Him, we are also connecting with So God. That's why ngemele kube khona into esiyivumela alwandla isihlukanise noNkulunkulu. That's why we need not to be separated by God or So from kumele God. Simdumise ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu. And we need to worship Him all the time. Kumele simdumise njalo. We need to worship Him I always. love this song ethi mdumise njalo nasenhluphekweni. And I love the song that we need to praise Him even in the midst of the trials. But enye yezinto uJesu akhuluma ngayo la ukuthi uNkulunkulu njengoba kumele nimdumise ngomoya nangeqiniso ukuthi vele umoya. And one of the things that the scripture says, that we need to praise Him or worship Him through the Spirit and the truth, because He is the Spirit. So shuthi kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi where there is spirit kukhona iqiniso likaNkulunkulu. And that demonstrates that where there is a Spirit, there is the truth of God. Iqiniso likaNkulunkulu make lambamba umuntu yile limangalelayo engakamangalelwa izwi likaNkulunkulu. And once the truth of God consume you, it is the one that will also keep you Iqiniso likaNkulunkulu lihlezi before the kumuntu circumstances. Before enza into wrong esayicabanga yile lisho ukuthi, but what you are thinking now And the Spirit of God is able to correct you. Or what you are about to do, it is wrong. And it will tell you whatever you are thinking and you want to do, it is wrong. So uma nifuna ukwazi ukuthi yini eyenza ukuthi abantu basuke eqinisweni likaNkulunkulu kungenxa ukuthi abekho kumoya. And the only thing that makes us to be separated from God is because we are not in spirit. And ifunela sazi ngoba lezi zinto ziyahambisana ukuthi i-worship ayihlukani nomthandazo nezwi futhi kaNkulunkulu ziwu-three lezi zinto awukwazi ukuyihlukanisa. You can never worship God without reading the word and also praying and also fasting. Ah, I'm not saying anything. Bhala amabhalani uzungibhale nami. I just wonder ukuthi kubhalwe phi lokho. And I also wonder where does it says that write the one who writes and also write my name. Ba iliphi elinye akongcini bekhona isibhedlela mhlawumbe yawazi lamaculo. Kodwa ngifuna ukuthi uma sidumisa sidumisa ngezwi likaNkulunkulu. All I'm saying is that when we worship Him through His word. Asivele siqambe nje ingoma ezingayindawo bangcwele. We can never just create the songs that does not lead us anywhere. Ngoba umuntu unqoba ngoNkulunkulu noma ngezwi likaNkulunkulu ngoba izwi likaNkulunkulu lunguNkulunkulu. We conquer through God's word because His word is Him. So ukwazi ukuthi ubhekane nezinkinga ezingaka uvela uthi bhala amabhalani uzungibhale nami. And you can never just worship something that does not have a meaning when you are facing trials. But when you say ngiyamethemba wangifela eCalvary. But when you say, I believe and trust to the one who Indeed, died for he me. Died for you. Ngoba ngenene wakwefela. Kwalithi izwi kaNkulunkulu wabafela bonke bazalwane. And the word says He died for us all. And impela wafa efela mina nawe. And truly He died and died So for you. mawudumisa udumisa ngezwi kaNkulunkulu suke uthi uNkulunkulu I connect ngiyaxhuma kuwe. And when you worship Him through His word, you are connecting with Him. Yeah, ukwazi ukudumisa udumisa indumiso. Ongathola ukuthi ngolunye usuku ingenziwa ifakwe lapha kwi-house abantu bajabule ethaveni ngoba inalo izwi likaNkulunkulu. And you can never just worship a song that can you see it playing in the It's house where where ubone there is ukuthi no kukhona God. Into e-wrong kuleli culo leli. And you can find out within it that there is something wrong with this song. Awungitholele i-beat emnandi lapho e-house. Ngiyabona abafundisi becela o-keyboard player bethi awungitholele lapho noma awungitholele lapho. And also, my son, look for the beat for the house here there. Uzweke sebethi bhala mabhalane uzungibhale nami. And you can hear them saying that write the one who writes and also write my name. Bese kuyagqukuzela-ke lapha bhutisile gqukuqukuquku. And you also hear the band at the background. And enye into ekufanele siyazi ukuthi iliphi igama esilibiza abangcwele. And one other thing we need to know, which name are we calling upon? Iliphi igama esilidumisayo? And which name are we worshipping? I have a problem, bangcwele, with someone othi mayithandaza athi Jehovah. And I also have a problem when someone, when he prays and he will just say Jehovah. Emlomeni wakhe angalibizi nje igama likaJesu. And you can never also call the name of Jesus. uJehova kodwa sinikezwe igama bangcwele. Yes, he is Jehovah, but that is the name that has been given to us. So asikwazi ukubalekela leli igama bazalwane. And we can never run away from this name. Abanye ubezwa bethi uNkulunkulu kanti abasho lo nkulunkulu uJesu. And some can just say God, not the one that is we know, which is So God. ngizama ukuthi umuntu uNkulunkulu esimdumisayo, it is Jesus Christ. The only person that we also worship is only Jesus Christ. Because ilona gama esinikezwe lona bangcwele. For this is the only name that has been given. Masingahlulwa singakuvumeli ukuhlulwa amaZulu. We can never be also allowing or fall short for to be defeated by the heavens. Angisho amaZulu lawo football Sparks, ngisho amaZulu as uhlanga. And I'm not saying Amazulu, the one that is a football player game. No, the one which is the nation. Maqhamuka yini oyakhayo lapho bathi bayede kuye. And when someone is coming along, they can say, "How hail you." Abanendaba ngisho ngathi yini lo yakhayo bayazi ukuthi yena uyinkosi kodwa yani yamaZulu bazalwane. And they can never even ask what it is that you are building, for they know he is the king of the Zulus. He said one day ekse but still uyinkosi yamaZulu. And the other day he just say, "Hey Tada," and then he remained So the ngisho king ukuthi of amaZulu, they understand who is their king. For the Zulus knew very well ukuthi ubani umkhokheli wabo. So we as Christian bangcwele kumele nathi si understand ukuthi ubani uNkulunkulu wethu. And so to us as Christians, we need to know very well who is our God. Ya ungathi mawu off enkonzweni ayikho nje no kube off kodwa ke ayithi ungathi mawube nebhizi yokuba ungezi enkonzweni bese uyakhohlwa uNkulunkulu. And if something caught you up on the Sunday and you never came to church, never forget about God. Let me tell you something. Even if you are not at church, but if you know that esontweni kuhlangenwe and mina yikho enye indawo engithembele kuyo, ngithemba uNkulunkulu, you can give wherever you are. And nokuba ungabambeka kangakanani nangesonto, kodwa uvumelekile ukuba wherever you are, you can participate. Awukwazi ukuthi mawungazange enkonzweni bese uthi wasinda u10 rand wami. And No, you kumele uyifundise ukuthi ayikho into eyokuhlunganisa nokudumisa uNkulunkulu. And even if you are absent of church, you can never say, "My 10 rand has been saved." You need to know fully there is nothing can separate Bengifuna you with God. Igama lalendoda eyahamba yaya kobamba impondo zealtar or uJowabe wathi uma ngifa ngiyovele ngifele kuzimpondo zealtar. And there is this man who was also holding all the horns of the altar. For he said, "If I die, I will die holding these horns like this." Ufuna ukubulawa kodwa uthi angivele ngife ngife kuzimpondo zealtar. He wants to see himself dead, but he said, "Let me die within these walls." So uyabona ukuthi waye understand ukuthi ubani. And we can see that wayeziqonda kakuhle ukuba ungubani. So nathi funa siqonde ukuthi singobani. And so Sengiyavala. do we need to know who we are. And kumele sazi ukuthi uNkulunkulu ungumoya bangcwele. And we need to know that God is spirit. So uma simdumisa kumele sime kumoya. And when we worship him, we need to stand in the spirit. So kufanele sazi ke ukuthi ubani lo nkulunkulu, bangcwele. And we need to know who is this God is. So ukuze sidumise kahle kufanele siqonde ukuthi yini esiyenzayo. And to worship well, we need to know what it is that we are doing. So uma sise cishe yasho igama ebelingelibe right ngesilungu, uma kuthiwa isikhathi sikaNkuluNkulu sokumdumisa uNkulunkulu, kufanele sazi ukuthi manje sesidumisa ubaba uNkulunkulu ongaphezulu kwazo zonke izinto. And when the time comes to worship God, we need to know that we are worshiping the one who is above all other things. And kufanele sazi ukuthi lo nkulunkulu udunyiswa abantu abanjani. And we need to know that who are those who are worshiping him? Or yini elindele uNkulunkulu kubantu abamdumisayo? Or what it is that God expects to those who worship him. So uNkulunkulu ke, mangcwele, ulindele ukuba sibe ngcwele. For is God is awaiting for us to be holy. So singamdumisi uNkulunkulu singazange si align sebuyi position yakhe. And we can never worship him without alignment. So uyayidinga iholiness kithi. And also God is looking for his holiness within So us. uyadinga uNkulunkulu enguNkulunkulu abone ubungcwele bakhe kithi. And God do want to see his holiness within us. Ngoba kwenye indawo uthi zingcweliseni khona nizo ngathi uma ke sayingcwelisa siyobona uNkulunkulu esinqobela izinto, bazalwane. He said into his word, "Make yourselves holy, and I will reveal myself unto you." Ngeke kwasisiza ngalutho, bangcwele, ukuba nama grudges esingakwazi ukuba siwadlulise. And we can never afford to hold grudges and never let it pass. Bambe into yango 1999 usho uthi angisoze ngamkhohlwa. And you are holding to the incident that occurred in 1999 and say you can never forget. Ebe uJesu ethe mayisesiphambanweni ebulawa wathi, "Baba, bathethelele." While Jesus says, while also killing him, and he said, "Father, forgive them." So siyadinga ukuba sibe ngabantu abaxolelayo abadlulayo ezintweni. And we need to have a heart that forgives and pass through the things. So masixolela ka asizi lo muntu esisuke simxolela, suke siyisiza thina, bangcwele. And when you forgive those who trespass against you, you're helping yourself. Fana noma uthanda umuntu, usuke umuntu ungamthandi uexpect ukuthi akuthande back, funa wazi ukuthi uyamthanda engakuthandi. And when you love someone, you don't expect it back. You just love it even though she does not love you. Niyabazi labantu abasuke bethi, "Hayi, namhlanje ngizomxolela usibanibani," ani mayifika kuyena eqeda uthi hey, ngicela ukuxolisa sidlule kulento, avela ayithulela umuntu wenkosi nangaxolisi, ani mayibuya athi, "Uhe, ngavele ngibone, wey, yabo ngathini?" Usuke engamxolele ngoba emxolela, kodwa usuke ezenzisa. And you can go and ask for forgiveness to someone who has wronged you, but he can be keep quiet. So uma uxolela umuntu kumele ukuthi umuntu umxolele ngaphandle kokuthi naye aze athi uyaxolisa. And you need to forgive someone without hearing him saying that, "I forgive you." So usuke uzenzela wena ipeace, usukungenzeli yena. Because that peace you are creating is for your own self. So enye yezinto ekufanele siyazi ukuthi kahle kahle uma sithi sidumisa uNkulunkulu kufuna ukuba sihlambulule. And one other thing we need to know, when we worship him, we need also to repent. Ngiyezwa kahle, bancane? Siye kuyena sihlambulukile, lento kuyihlambulula ayisoze yaphela. Come to him with a pure heart that is full of repentance. Ngoba izwi likaNkulunkulu lithi njengalokhu ehlambulukile, so abanethemba enjalo benze njani? Bayayihlambulula, bangcwele. And as him, as holy as he is, so those who have a trust in him like that, they also wash So themselves lento clean. kuyihlambulula iyinto eyinsuku zonke, akusiyona into yesikhathi sisodwa. And to cleanse yourself is a daily routine, not sometimes. Ngizwa kahle, bangcwele? Ya, uyihlambulula sonke isikhathi mawumntwana kaNkulunkulu. And every time you seek God's repentance So always. inhlambuluko ifana njenganemvulamlomo. And so does also repentance is looking like the one thing that opens your mouth. Listen to this, anginendaba ukuthi unemali engakanani, kodwa umlomo uma ungakavuleki angeke uzulobole kulowo muzi. You can have so much money in your pocket, but once you never open your mouth, you can never pay the dowry on that home. You can have 100,000 owuphethe esandleni uyolobola, kodwa uma inhlambuluko u50 yabo, uma imvulamlomo u50 rand, usathi nje, "Hayi, ngeke ukukhiphe mina," ngeke uzulobole kulowo muzi. And you can have 100,000 in your pocket, but if you don't have the 50 rand for your word of opening Ngoba your mouth, imvula you will never mlomo see. iyimali evamise ukuba ncane kuneyokulobola, bazalwane. Because the money that they need for your mouth to be open is very small than the one that you Kanjalo ke get. Nenhlambuluko akusiyona into enkulu, iyinto encane kabi ukuthi uyavuma ukuthi awenzi kahle. And so does repentance, is to accept that you are not doing good. Othi nje ngiyavuma lo mzalwane angizange ngikhulume kahle kuye, ngikhulume ngahashi kuye. And you just accept that I did speak illy with that person. And I So was very inhlambuluko harsh. Ifana nokuadmitha, bazalwane, where you admit wonke amaphutha owenzile namancane kodwa admit. And also repentance is like you are also admitting every wrongdoings, whether big or small, you accept them. Yabona ke lento yokuadmitha ihlula abantu abaningi nabantu abakhulu. And the admitting process defeats even those who are in high authorities. Ngiyayibuzela nje kulabo abasebenza amasi bakurobha umholo umcango umphathi wakhe angavuma ukuthi ukurobhile. And even if they can rob you of your salary, your manager can never allow that. Angafuna ukukuchazela iy'ncazelo zokuthi hhayi i-tax, i-VAT, hhayi kuvethekile, hhayi kwavatheka, hhayi kwaphinde kwathekseka, kwathaksaka, akuchazele wonke la magama okade ungawazi ukuthi akuyathakseka kanti angazi noma ikhona yini ngempela into enjalo. And your manager could explain to you everything that you could not understand. Ngoba yena akafuni ukuvuma iphutha lakhe. For he does not allow to admit his wrongs. Unjalo-ke nomntwana kaNkulunkulu osuke engafuni ukuhlambuluka uke athi hayi kuyisono yini ukumanga, uqhamuka nezinto ezincane, aqhamuka nezinto ubone kahle ukuthi hayi kodwa kona kahle kahle kugcine kwenzeke into enkulu kunale yayishoyo. And so, to the child of God, you need to admit all the things you are doing wrong, even if how small they are. So awukwazi ukudumisa uNkulunkulu, bangcwele, ungazange uyihlambulule, ungazange uye kuye uhlambulukile. You can never worship God without repenting and go to Him with a heart full of repentance. So ngivula le series ngento ethi ake sihambise okwakhe sifane naye, bangcwele. And I'm opening this series so that we may walk like Him and also give what belongs to Him. Mangisesangwe nje umama ungibuze something, ayikho into oyikhohliwe. And while I also leaving my house, my wife asked, "Is there anything that you left behind?" Ngasho enhliziyweni yami ngathi bandla uma ngabe ubona ukuthi ngikhohlwe iringi hawu ngeke ngijike sengila esangweni ngiyahamba mina. And it come to my heart that if he thinks that I forget my ring, I won't go back. I'm Ngavele just ngamphendula ngathi ayikho mngami into engiyikhohliwe. And I replied, "There is nothing that I also forget, my wife." Mangehla i-drive in yalapha ekhaya lapha lahlala khona kufika into ethi akusiyi ring engishade nayo kodwa ngishade nonkosikazi wami. And it come to my heart that while I was passing through, that it is not the ring that I get married to, it is So my wife. Ukuyigqoka kwami nokungayigqoki kwami akwenzi ukuthi singashadi kodwa funa ngibe umuntu oqonda ukuthi ngiyamthanda ngishade naye ngisho ngayigqokile iring. And even in the absence on the presence of my ring, that does not say I am not getting married to her. Useyinkingeni She's still mine. Umbathwe yinkinga kodwa funa lokuthi ingabi khona into ekuhlukanisa nendumiso yokudumisa uNkulunkulu. Facing problems or not, there must be nothing that can separate you from worshiping God. Hayi ngilinde ukuba neqhokse elisha ukuze ngiye lapha esontweni ngoba manje ngeke ngikwazi ukuya esontweni ngisahamba ngeqhokse nje akumele kube khona into ekuhlukanisa nokudumisa uNkulunkulu. You must not have any excuse that can stand in your way to worship God. Abantu abadala balovile ke namhlanje baxolisile iningi labo khona ama 2000 noma Mdlamini noma Mkhuzwayo isekhona into ekuthiwa ama-qox oh isekhona phela sakhula thina kukhona oma wethu bethi ama-qox alwandle uyalazi igqomoza mntanami ya kwathi kusuka vele wafika amagqomoza hayibuza ingazi isekhona yini i-qox. And I'm asking myself if I was still wearing high heels, because back then our parents never mind of those things. So ngizama ukusho ukuthi ke bangcwele whether unakho. Noma unakho uswele noma uswele, kodwa funa la uyazi iposition yakho as umntwana kaNkulunkulu. Whether you have it or not, you just need to know your position as the child of God. Ngingizwa kahle bancane, because njengoba ngayigqokile iringi nje namhlanje akusho ukuthi sengihlukene noma mkhuzwayo. And even though you don't see my ring, that does not mean I'm separated with my wife. So into engizama ukuyisho, ngizama ukuthi angimele kuthiwani angimele kodwa sibe abazenzisi khona igama ade ngilifuna uthola ukuthi abantu bazi ukuthi siyakholwa kodwa uthola thina sikholwa. We must not be hypocrites. Yes, kumele ukuthi bangcwele ngisho kuthiwa sikuphi kodwa uKristu simveze bangcwele. Wherever you are, fight to reveal who God is. Niyangizwa kodwa bazalwane? Ya, umveze uNkulunkulu ngisho kuthiwa kukhona into ekuvimbile yalapha ya mhlawumbe kini noma lapha yana ibizwani lapha la ushadele khona uyavubela izithi ukuvubela noma wenzani ube kodwa mase kuyisikhathi sakho sokudumisa uNkulunkulu uthole ukuthi uyavubela impela uthi uyakhazimula ungathini ayikho into ekuhlukanisa noNkulunkulu. Whatever it is that can distract or disturb you along your way, fight not to behave anything that can separate you with God. So learn to worship him noma uwedwa. And kubalulekile ukufunda ukumdumisa even if you are alone. Ungangabe enkonzweni kodwa kusho ukuthi mawungekho enkonzweni kusho ukuthi usuthathe ileave kuNkulunkulu. You might not be present at church, but that does not mean you have taken a leave from God. Ngoba abanye ababi khona emsebenzini ngoba basuke bethatha ama leave. Because some are absent at work because they took some leaves. So ileave ayithathwa kuNkulunkulu ba ukuba noNkulunkulu kungaphezulu kokuba nesonto. You don't take leave from God because walking with Him comes so higher than to be present at church. That's why uma unoNkulunkulu kuba lula ukuyishare izinto zasesontweni lakho. And when you have God, it's easy for you to share all the things that are happening in your church. Ngoba awusabi lutho ngoNkulunkulu wakho. Because you don't fear anything about the God you serve. Angithi babashare kukhona olahle iSIM card la ka Vodacom. So now kumele ushare izinto ube proud ngoNkulunkulu wakho. As they are sharing their own things, so do you. You need to share all things about your God. And I said to my wife, lona wayefuna attention. Wayisho ngamabomu lento. Wayefuna ukuthi atrende vele. And I just told my wife that this one was saying all of these things purposefully because he wanted to trend. Ubumnyama buyayazi indlela yokutrendisa into yayo. For the darkness is always able to trend its own things. So nathi funa la sazi ukuthi into yaphezulu ezulwini iyaphakanyiswa bangcwele. So we need to know also that everything from heaven is being uplifted. Sazi ukuthi asesabi lutho ngoNkulunkulu wethu bangcwele. And we need to know we fear none about our God. Nganqe nje ngisho le visit uthi sekuyisikhathi sokukhuleka manje bese niyakhuleka nevisitor lakho. And also you don't get frightened even when you have visitor. You just tell her truly that this is the time to pray. Njengoba And nje you gather unamahloni and pray. mamkhuzwayo ungazi umuntu uzomtshela kanjani ngesikhathi somkhuleko umcanga yena angakuyeka yini ngesikhathi sempepho ubuzokutshela ukuthi sesoshisa impepho soba nomsebenzi la ekhaya impepho iyashiswa ngo7 ebusuku. And you can never be shy to speak about God, whereas other people are busy telling you about their own gods. Bazokutshela ngisho uvule i-TV kuthiwe ngesikhathi sempepho ke khohlwa ke noma kuthiwa ithanda kanjani i-Pirate Sparks iyacisha i-TV la ekhaya. Even if you are Do you watching know your those things favorite bangcwele? series. I'm not too sure what ayisenzeka sikade sabone ukugcina umuntu ukubona lezi zinto. Kodwa ngifuna ukuthi ke ngathini ngesikhathi sakho sokudumisa uNkulunkulu ufuna la kume yonke into ime. All I'm saying is that when your time comes to worship God, everything must be stopped. Angazi izolo kwenzakaleni but siso aphumelele ethi seku 9 And yesterday my daughter just reminded me that, ebusuku Daddy, it's semele 9 o'clock. sithandaze. And he said, we need to pray. Ithemba lezingane zakho likuphi ingaze izingane zakho ziyamazi yini uNkulunkulu wakho? And the question is, does your children knows your God? Kufanele zazi ukuthi uNkulunkulu wala ekhaya uJesu. And they need to know that only God owns this home is Jesus. Ngizwa kahle bancane? Kwazi ukuthi uma kubukwa inkonzo noma uma kufundwa iBhayibheli noma uma kudunyiswa uNkulunkulu yonke into iyama endlini. And they need to know that when it's time to read the Bible, whether we're worshiping, Ngoba everything's yonke into esiyibona la ekhaya yamandla kaNkulunkulu. For everything we saw, it is the power of Ya God. Sifundisa ingane zakho zincane ukuthi yonke into oyitholayo uNkulunkulu akusiyona enye into. Teach your children to know that everything you attain, it is through God. One day khona la esontweni kwakukhona umama uBishop uZikhali bangcwele. The other day here at church, we were visited by Mother Bishop Zikali. Hey, wathi even nangawu 350 onikezwe uhulumeni funa lombongo uNkulunkulu usho ukuthi ngiyabonga uNkulunkulu ngalo 350. And she said that even the 350 you got from the government, you Abanye need to abantu say thank you, babenganakanga God. Babengazi ukuthi amandla kaNkulunkulu kodwa nalowo 350 loyo. Some were also not having the knowledge of that this is God's power about this 350. Wena ucanga ukuthi le mali yempesheni ekuthiwa uyayihola usumdala mhlawumbe noma uyabona usumdala usungaphezulu, I'm not sure that it's 60 bese uyitshela mhlambe iminyaka yakho akusiyo iminyaka yakho leyo. And the pension money must not disturb you thinking that it's your old age. It's not. Kuleli sonto esiphuma kulona bekuneyindaba ezibuhlungu zokuhamba kwengane encane yaka mfobo kaMamdlamini bangcwele. And last week Sunday, we're just hearing there's some disturbing news that Mam Dlamini's niece has passed away. Uyabona ukuthi ayizange ifike kwiminyaka yempesheni. And he also never reaches the old pension Kunabanye ages. Abantu abahambayo beno 30 40 bangafiki 60 years. And there are also those who pass before 30s and 40s. So sengivala ngifuna ukuvala ngento ethi ungalinge uyitshentsa amandla akho izinto oyitholayo. And as I close, never think that everything you got or attain, it is through your power. Uma ufika esigabeni thizeni seminyaka ufuna la umbongo uNkulunkulu wazi ukuthi amandla akho uNkulunkulu. And every age you reach, you need to thank God, for you know that it is God's power. So ngizama ukuveza into ethi ayikho into eyamandla omuntu la emhlabeni. There is nothing that can come through the power of a human here on earth. Kodwa yonke into isebenza ngamandla kaNkulunkulu. For everything works through God's power. That's why kumele ukuthi uNkulunkulu umthembe ngayo yonke inhliziyo yakho. And God says you need to trust Him with all of your heart. Ingabi khona into eyo replace uNkulunkulu enhliziyweni yakho. And allowing none of the things to replace God in your heart. Base babuDlamini adlalisa omunye nje la athi ngiyakushiya nkosikazi ngaze angathandaza niqala noma ngaqala athi awu baby kodwa ngiyenzani ngawo no qala kuNkulunkulu ngoba mhlawumbe uzothi gcine bengidlala nkosikazi bengifuna ukubona ukuthi ubani onamandla la ekhaya. Praise the Lord. So ngizama ukuveza ukuthi ayikho into ekumele ukuthi uyenze ngezikhwephe zakho. Before ufake izikhwephe zakho qala qala uqale kuNkulunkulu bangcwele. There is nothing that you need to do with your self-reliance power. Everything might start with God. Into eshaya kakhulu abazalwane bamanje uthini ilento ongabi neqiniso kubo. And one other thing that is destroying us as a church is because we don't have truth within ourselves. Unkosikazi ayithanda i-makeup. Ngolwiso ngamyekise nje i-makeup. Hayi. Sejwayele ukuthi ama makeup kwesinye isikhathi ayawavimba amabala asuke emnyama kuwe. Mhlawumbe lesi unamabala amnyama ne ebusweni ayawavimba akwenza ukuthi ube njenganoma mkhila ube mpofu nje ube muhle ube yipetshisi. And the other day I just stopped my wife from using the makeup, as much as I know that they also hide the dark spots in your face. Abazalwane bamanje abanaliqiniso kubo bafaka ama makeup kamoya. Because the Christian today, they don't have truth within themselves. They also wear the lies within the spirit. But ifuna siyifundise ukuba neqiniso kithi ngoba uNkulunkulu udunyiswa ngeqiniso bangcwele. And we need to teach ourselves to have the truth within us. For we can be able to worship God through His truth. Umamblose ngazi uyayithanda indaba, ngiyacabanga ukuthi uyayibuza ukuthi indaba ngayekisa unkosikazi i-makeup. Ngathi kuye, ima kancane sisi, lento izohamba ihambe ikulimaza isikhumba, ungayijwayeli izokugqobhoza, ungayijwayeli zonke izinsuku, iyenze nje, yabona nje makuthiwa nje ma special occasion yenzeke. And I also told her that she can wear her makeup on special occasions because it can damage her skin if you use it often. Ngicabanga ngisho kahle bomama, those are side effects of i-makeup. And you can experience those side effects of the makeup. So umuntu osuke eyilokhuzanile, elokhe iyagcotshwa noma iyaphophosa enjalo, kodwa elokhe yenza, ekugcineni ugcine seneyimbobo la ebusweni bakhe. And if you are overusing it, you will also experience a bad face So problems. Kwenzeka lokhu ke mambohlela, ngacabanga ukuthi hey, ngifuna ukuvuka ngolunye usuku ngithuke la embhedeni, hayibo, ubani lo ngilele naye? Ngisengibona kahle ukuthi hey, waneyimbobo umuntu, bese ngithi hayi, kanti kwenzakalani la kaDlamini? So ngadecide ukuthi ngcono ngiyivimbe lento ingaze ifike ekutheni ngithuke ngithi ubani lo, kanti uyena impela lo oshade nami. So ngizama ukuveza lento ethi ama makeup kamoya awa destroy abantu abakubonayo, kodwa destroy wena. And all I'm saying is that the makeups of the Holy Spirit are not destroying the one who sees, are destroying you So yourself. Ukuacta kubi ngoba kuvula inkinga phezukwezinye inkinga, kanti into mawushesha udila nayo, ngingezwa kahle bancane, awubi nezinkinga osuku ngeke uzube nazo through your acting. And you need to be very much aware of your acting because it can add upon what you're currently facing. Whereas if you have dealt so well with what you are facing, you can Mhlawumbe be ngivale free. Manje kodwa ngombuzo othi anikaze niwabone yini ama celebrities ekade emahle phambi kwethu, kodwa uthi uyalibona i-celebrity ilona selicela imali? And I'm just asking this question. Have you never seen any celebrity who was working well before us and all of a sudden they are also asking money from us? Masibuka i-TV futhi sihle siwe sitshela ukuthi yonke into ihamba kahle, kanti kusuke ku-actor. Because when we watch TV, we think that all things are well, but they are acting. I-second generations laphana kunemizi emihle kabangcwele engangiye ngiyibone ngisabuka i-generations, ngisho ukuthi akusiyo imizi yabo leya, imizi yoku-actor. And as we can see, all the telenovela, all the things that they are using are not yours. It's the acting equipment. Mawuneyinkinga funa la uye uyodumisa uNkulunkulu, baba, this is where I fail. And when you have problems, you need to go to God and worship Him and tell Him, "But Bossy, I am failing in this part." Niyazi ukuthi inkinga lena yokuthi ube umuntu onomuzwa nje noma onomuzwa wokuthi ngolunye usuku kwase ungahlala ekhaya khanya kwase kathi I'm not saying, but I'm just ukhanyiswa uyasebenza, ngisho nje ilokhuzana, ngisho ukuthi ngolunye usuku kube ngazi ukuthi ungaya inkosi, ngisho ukuthi ube nomuzwa wokubuya uhlukane nje nokulangazelela uNkulunkulu, ufuna lo uyicebe uyisho lento uNkulunkulu uthi Father, khona lento engibuye ngizwe ukuthi iyangihlasela baba. And you also need to acquire of the Lord whenever you feel the feelings are upside down when it comes to God. You must know that nothing shall be impossible with God. Ngoba funeke wazi ukuthi akukho kungekhe kungenzeki kuNkulunkulu. Ngimbonile uNkulunkulu enikeza abantu imisebenzi. I've seen God giving people jobs. Ngimbonile, ngazi noma usakhumbula, it was 2019 where maybe ehlezi khona where ethi hey, sengingena imali kwi-account yami. I saw God efake imali khona la esontweni kubazalwane. And kananjalo ndimbonile uNkulunkulu here on 2019 efaka imali in one's pocket. And ngimbonile uNkulunkulu enikeza abantu imisebenzi abangayi-applyelanga khona kuleli bandla. And I've seen God also granting people the job that they never applied here in And this church. Ngimbonile uNkulunkulu evikela abantu emsebenzini noma la besebenza khona abanye begxoshwa. And I've seen God rescuing those who are also being fired at work here in this church. My daughter went to her mom and cried, or babekhuluma nje, but I've took it njengalento yokukhala ukuthi hey, abantu ngazithi emsebenzini izinto njengoba kugxoshwa amakwerekwere, but uNkulunkulu uyakwazi ukusurvivisa imisebenzi yabantu uma bekhulekelwa. And I've seen this because ngimbonile uNkulunkulu esecura And abantwana ngimbonile bakhe. uNkulunkulu, bangcwele, enikeza abantu imoto bengasebenzi. And I've seen God giving cars to those who are not working. Ngimbonile uNkulunkulu evula iminyango, abanye bashada khona kuleli bandla. And I've seen God opening doors for marriage here, even in this church. Ngimbonile uNkulunkulu akha imizi kungalindelekile ukuthi angakhela lo. And I've seen God also building homes whereas it seems. So kumele sazi ukuthi nothing shall be impossible with God. For we need to know ukuthi akukho kungekhe kungenzeki So this kuNkulunkulu. Angel went to Mary and Elizabeth, bangcwele. And ingelosi yaya kuElizabeth. Babawu-two abantu babekade bengenabo abantwana. And both of them, they never have children. One wayekade evalekelwe isizalo, bangcwele. Some were also being barren. So omunye wayekade engashadile. And the one was never get married. So the question is, kokwenza kanjani lokhu? And the question was, how can this be possible? And impendulo yalokho ithi akukho lutho olungenzeka eNkulunkulu. And the answer is, there is nothing shall be So impossible. omunye uyabuza ukuthi uyosindiswa kanjani. Some is asking, how am I be saved? Uthi uJesu kungenzeka kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. And Jesus says, the things that are not happening Because akunendaba ukuthi ubhekene nani, mzalwane. It doesn't matter what you Akunendaba face. ukuthi uhlangane nani. It doesn't matter what But you face. indumiso eNkulunkulu iyayivula iminyango. And the worship of God opens the door. I can feel God, bazalwane, ukuthi uzoyivula iminyango yabantwana bakhe. And I feel God that He is opening the doors for His people. So akunendaba ukuthi uyakholwa noma ukholwa, kodwa iminyango izulu lona ezoyivula. Don't care whether you are saved or not, but the heavens will Ngime open the door. esikhaleni, ngimele impilo yakho. And I'm standing in the gap for your own life. So kwesinye isikhathi ngiyakhuleka, ngikubize, ngikukhulekele ngisho usemsebenzini, ubona izinto seyilunga, kanti kunendoda ekukhulekelayo. And I am also praying for you wherever you are, that the doors can be So opened. that's why kumele ukuthi ungavumi kube khona into ekuhlukanisa noNkulunkulu. Never allow anything to separate you. Ungavumi into ekwenzela ukuthi ube yinhlakanhla, ungazazi, ungaconnecti nomuntu kaNkulunkulu. And never allow anything to be scattered or separated from the man of God. Funeka wazi ukuthi uNkulunkulu uyasebenza emfihlakalweni. You need to know that God works in His hidden Ngoba place. akukho lutho olungenzeka eNkulunkulu. For there is nothing shall be impossible Akunendaba with God. iy'ngane zakho idlule kini, kodwa uNkulunkulu ewuNkulunkulu ngeke ahlulwe leso simo. Nothing that can separate you with God. Abanye nje bakhuluma bayaphila besemakhaya. And as I speak, others are receiving healing. Abanye nje bakhuluma kuvuleka iminyango kubo. And as I speak, others are opening doors. Abanye isystem iyathinteka, uma kuvaleka iy'mali ziyovuleka. And also the system is transcending. Izinto ibheke phansi eSouth Africa, kodwa nje bakhuluma ezabantwana bakhe ibheka phezulu, bangcwele. In South Africa, things are turning upside down, but children Ngoba of God- nothing shall be impossible with God. Ngoba kukho kungekhe kungenzeki So asingayeki ukumdumisa uNkulunkulu. We must never stop praising Him. Simdumise kuphethe, bazalwane. We worship Him in hard times. Because He is God Almighty. Ngoba unguNkulunkulu wemimangaliso. Nothing shall be impossible with Him. Akukho kungenzeke kuye. Ngisho kuthiwa uyakhula, you must know nothing shall be impossible with God. Even if you are sick, yazi ukuthi akukho kungenzeki kuye. Isimo odlula kuso ufanele uyibuze ukuthi ngabe uNkulunkulu siyamhlula yini na. And even the problems you face is this that God is also defeated. But into efunela uyazi ukuthi uNkulunkulu waleli bandla, sekhuluma nama-God Almighty, ama-GM, nothing shall be impossible with God. And I'm speaking with all the GAMs that there is nothing. Ubuye kuleyo disappointment, buyela emuva, uhambe uhuba ihubo elithi nothing shall be impossible with God. And even if you face disappointment, just sing and say, "Akukho Uthi lo kungenzeki." mnyango ovalekayo, ngiyabonga Jesu Nkulunkulu ukuthi kuvuleke omunye omkhulu, ngoba kukho kwehlulayo. Just praise Him and say, "This door that is closing, thank you, God, for there is another one that GAM, will open." understand who you are. And my God Almighty, you uzazini Understand your God. Mazini uThixo wenu. Ithi ushalele lapho kwakho kini izinto ey'bheke phansi, uthi nothing shall be impossible with my God. Even if you sweep your home, have this thing in heart that there is nothing shall Wallet wakho ungenamali, uthi nothing shall be impossible with God. Ichi-bank lakho li-empty, just say, akukho Uthi kungenzeki. omunye umpostoli kwakuthi kuphethe kungenamali, ngithathe amaphepha, ngibhale 200, ngibhale 100 rand, bese ngifaka wallet, bese ngiyakhuluma ukukholwa phezu kowallet wami. And the other prophet said, whenever I run out of money, I took papers and write all Uthi the notes manje angeswele and ngakhuluma izinto ingekho nje. And also whenever I said to the circumstances, Khuluma izinto zimnyama, ukhuluma ukukhanya. And when things are dark, you just bring also light. Even God wakhuluma ukukhanya ngoba kwakade kukhona ubumnyama. So sikhuluma okuphambene nesimo, bangcwele. And we'll always speak what is also disrupting the situation. So indlu esikuyo indlu yokukholwa. And the house that we are at is the house of worship. Indlu yani yokukholwa. So we speak, we declare, sikhuluma konke ngokukholwa. And the house that we are at is the house of faith. And everything we speak, we think, we do, it is through faith. This is my prayer for you, and I told my son, ngithi uNkulunkulu ngiyathandaza ukuthi anikeze izinto nami engakabi nazo. And ngumthandazo wam kuni lona, ngoba nditshilo nakundodana ndathi ndiyathandaza that God may grant you all the things that I never had. But it is up to you whether you need this injection of faith or even if you take it or you don't take it. And kuxhomekeke kuwe ukuba uyawuthatha nalo mjovo wokukholwa okanye awuthathi. Yeah, you must see yourself passing leya test, leya interview or exam ngoDecember, uzibone nje ukuthi ngizoyiphasa ungakayiphasi. And you need to see yourself passing all the tests before you can even sit and write This them. Is the challenge kulabo abasebenzayo. Hamba ngokukholwa uyoplana izinto ozozenza njengoba umholo wakho uzonyuswa, kodwa ungakazi utshela ukuthi umholo uzonyuswa, kodwa awuhambi uyoplana with faith uthi makunyusela umholo nje, njengoba umholo wami uzonyuka, ubaba Dlamini ngizomthengela isudi ka 20,000. You see, ngisho ukuthi uplane njenganomuntu oseyizibona esehola umholo omkhulu. And this is the challenge to all those who are working. I just say to you, go and plan according to the salary that you never see But it reaching uzohlala you. kulo mholo wakho oholayo uma ungakabi nefaith ethi uNkulunkulu angawunyusa umholo wakho. And you will remain stagnant in one position if you don't have that kind of faith that God can raise your salary. So we worship in spirit and in truth because our God is the spirit. Simdumisa ngokomoya nangeqiniso ngoba uThixo wethu ungumoya. So as we are about to pray, kumele sibe ngabantu abathi, "Inkosi, ngifundise ukuba kumoya." And xa sesisiya emthandazweni, we need to also pray and ask God to teach us how to be the ones who praise in spirit. Maybe next week uma sesiqala futhi isifundiso, ngizoqala ekutheni kumele sazi ukuthi inyama, imisebenzi yenyama ehlukanisa umuntu noma ekhipha umuntu kumoya. And next week we'll also speak about the knowledge of what it is that separates you and the spirit. So umoya ukhanuko kamoya and inyama ikhanuko kwenyama. For you need to know that the spirit will also yearns for the spiritual things. So do the mawusuqala flesh. Uzwa kuwe ulangazelele kakhulu izinto zenyama, bokwazi ukuthi uSathane ufuna ukukukhipha kumoya. And once you start to yearn for the fleshly things, the devil is at work. Mangishadisa khona izwi ngijwayele ukulifunda, ukulikhuluma, ngilitshene abantu abazoshada mamo ukhozwayo. And whenever I was about to bind those two into marriage, there is this chapter that I always read to them. Uthi uPaul uthi lokhu kwenzeni ngesikhathi For Paul khona says, nizokwazi ukuthola ithuba lokukhuleka khona uSathane engekangene kini. And Paul said, "All these things, do it in time, so that you will have the time to pray, so that the devil won't come between the two of you." Wavalela ubaba Dlamini, Jesu akaphunyuzwe khona kuzokhulekwa. And then Mama can say that let us also live here so that we can pray. So ngizama ukuveza into ethi inyama mawusuyizwa isilangazelele kakhulu izinto zayo, kufanele wazi ukuthi ifuna ukukukhipha kumoya. And once you experience your flesh yearning for fleshly things, it wants to separate you from the spirit. Ningizwa kahle, bangcwele? Uma usuzwa kakhulu kuwe. Ukuthi sekuduma kakhulu izinto zenyama, ayisadumi. Yabo nje namhlanje ngiyakutshela wena, inhliziyo ibophile. Sathi case ngashawa, sathi case ngashawa. Ngisho abanye bashumela njenganamanje, babhizi ngaphakathi, bathi kodwa ngiyoqeda nini case yoshawa, ngiyoqeda nini case yoshawa, ngiyoqeda nini case yoshawa. Omunye mhlawumbe sezowasha eshumayela, njengoba ngisho nje, icase ayishawa, wadideka beqonda ukuthi akudunyiswe kahle uNkulunkulu, kodwa kugcine sephimisela ukuthi icase ayishawa, icase ayishawa, ngoba enhliziyweni yakhe kuduma kakhulu ukuthi icase ayishawe. And also, Umoya asukume nsime ngeenyawo, kodwa ke ngithi umoya usunciphile, seyincane izinto ezi spirit, yonke into yakhe isinyama. So ngizama ukuveza into ethi, sesithandaza, uma usuqala uzwa in your spirit othi hayi, manje sengahlala kakhulu ku Facebook, iWhatsApp, ngishumayeza kahle ngalento, hayi, ngiyawathanda amahlaya ku YouTube. Yabo nje ngo Friday ngilale ngibuka uSgood is Nice, ahleka uzathi unkosikazi, hey, mawusubuka lezi zinto zakho, hayi, awungizwa nani ukuthi ngithini. But ngifuna ukuthi ke noma kuthiwa yini oyenzayo, kodwa kungabe sekuthi kahle kahle usasithola isikhathi sakho noNkulunkulu. Sithole isikhathi sokubabaza ubuhle bukaBaba, sokuba uthi nje, Nkosi, yini engangihlukanisa nawe? Ake sonke bazalwane sivaleni amehlo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Ngeke ngize ngisho ukuthi thini noma ngikunikeza amazwi okuphimisela njengoba nje sithandaza, kodwa into engizoyisho ukuthi ake uyicelele eNkosini, Inkosi, ngicela ungiphe umusa wokuhlala kuwe, ngicela ingabi khona into engihlukanisa nawe, ngicela ukukudumisa zikhathi zonke. Ake uyicelele, uthandaze egameni lika Jesu. Say, Lord, I don't want to disconnect kuwe, but I want to connect. I want to worship you. I want to walk with you in the name of Jesus. Baba, ngifuna into ezo replace wena in my spirit, in my heart, in the name of Jesus. Kodwa uNkulunkulu onamandla, ngifuna Baba ukuba noma kuthiwa yini eyenzakala endleleni, noma kuthiwa yini, yes Lord, in the name of Jesus, noma yini uNkulunkulu engi-experienceayo engekho yinhle embi, kodwa ingangihlukanisi nothando uNkulunkulu lakho, engangihlukanisi. Asithandazeni sonke bangcwele, ake ucele umusa in the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Othi, Inkosi, ngiphe umoya wokudumisa zikhathi zonke, ngikudumise ngisho uNkulunkulu ngingedwa, ngikwazi ukukudumisa, ngikwazi ukuliphakamisa igama lakho, ngikwazi uNkulunkulu ukuphakamisa amandla akho, Baba wethu onamandla onke, egameni lika Jesu. Yes Lord, worship him, worship him. Tell him that mina angisilutho ngaphandle kwakho uNkulunkulu, angisilutho ngaphandle kwakho Moya Ingcwele, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Asithandazeni bazalwane, it's 12 o'clock, isikhathi sesokuphuma, kodwa ke ake sithandazeni, sicela umoya kaNkulunkulu ube phezu kwethu, sicela amandla amakhulu abe phezu kwethu, sicela inkazimulo yakhe isembathe egameni eliphilile, igama likaJesu. Sicela umusa wakhe in the name of Jesus ube phezu kwey'mpilo zethu egameni likaJesu. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. Umtshela uNkulunkulu akuphe nesikhathi in your spirit ukuthi lesi sikhathi asibhulele uMoya oNgcwele sokuhlala naye, sokumdumisa, sokumdumisa egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, God Almighty. Thank you, Holy Ghost. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ake simshayele izandla ezinkulu uMoya oNgcwele, simdumise, simshayele izandla egameni likaJesu. Kuyona le atmosphere, I want us to declare healing upon Baba Dlamini's life. Unenkinga, uyagula, bangcwele. Kodwa nje into encane. Amen. There's nothing that is uthi there's nothing that is too hard for the Lord, bazalwane. I want us to pray for him, to declare and to rebuke noma isiphi spirit that is formed against him in the name of Jesus. I want us to pray for him, Baba Dlamini, and declare healing. Let us pray sonke, bazalwane, as the church. Baba, we pray for the son of this house. Baba Dlamini, uNkulunkulu ophilayo. We declare healing upon his life in the name of Jesus. Sithi uNkulunkulu mthinte elapha ekhaya, uNkulunkulu onamandla. Umphilise ngokupheleleyo. Kwalithi izwi lakho, by your stripes kwaba khona healing noma impiliso. uNkulunkulu esitholayo njengabantu ababantwana bakho. So we say by your stripes, Jesus, he is healed in the name of Jesus. Sithi uNkulunkulu onamandla onke, isandla sakhe sibe phezu kwakhe. uNkulunkulu aphile, aphiliswe nguwe. Amademoni akhishwe uSathane ukuba uNkulunkulu onamandla kubuye ngazuthi kubuya leyanto eyimphethe emlenzeni. Sithi alikho idemoni, uNkulunkulu ophilayo, elingahlasela umntwana wakhe ahlaseleke. Ukhona uNkulunkulu egameni likaJesu. Sithi protection kamoya, protection yakho uNkulunkulu ayibe phezu kwempilo yakhe egameni likaJesu. Siyathandaza, Moya oNgcwele, kuba uNkulunkulu ophilayo uyithinte impilo yakhe, umphilise, uNkulunkulu namandla. Lithe izwi lakho akukho lutho olungenzeke kuwe, uNkulunkulu ophilayo. That's why we declare ukuphila phezu kwempilo yakhe. Sikhuluma lokho ke, uNkulunkulu, ngokukholwa, ngoba thina sihamba ngokubona kepha sihamba ngokukholwa. uNkulunkulu, siyathandaza kuba uNkulunkulu ophilayo awezwe amandla engena kuye esasibukele ehleze ekhaya. uNkulunkulu ophilayo, egameni likaJesu sithi amandla okuphila mawungene kuye in Jesus' name, egameni likaJesu. Siyabonga Baba ukuthi usumthintile. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi usumphilisile. Siyabonga Moya oNgcwele ukuthi isandla sakho siphezu kwakhe. Siyabonga uNkulunkulu onamandla egameni likaJesu, inkosi ephilayo. Yiba naye ke, uNkulunkulu onamandla, eze ikhanda lekhaya lakwakhe. uNkulunkulu onamandla, munikeze amandla okuphila, mphathise inkazimulo yakho, uNkulunkulu ongcwele, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Jesus. Amen. Before nginidedele ngesibusiso, bese cela ukuthi kulandelana le ndlela. Ngicela ukubona amadodakazi lawasidumiselayo 2, emva kwawo kuzoshesha into encane nje. Emva kwawo kuzoba uma Mbohlela. Bese kuba i-leadership, labazalwane abakhona be-leadership, konke especially nje engifisa ukuyikhuluma nabo, amen. So konke, I don't think kuzothatha isikhathi eside, less than a minute, less than a minute, less than a minute nje. Ngizobe nisondele la e-stage mangiqeda, amen. Let us all pray. Let us all close our eyes bese silindele ukwamukela isibusiso. Busisa abantwana bakho, uNkulunkulu ophilayo, isandla sakho sibe kubo, inkazimulo yakho ibambathe, amandla amakhulu abe phezu kwempilo zabo, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu, ngiyathandaza kuba umusa wakho bemningi phezu kwempilo zabo, in Jesus' name, amen. Okay, ngizogcina ngononsi. God bless you. We love you. We'll see you next week at 9 o'clock. God bless you. God bless you. We love you.